uNkulunkulu nempilo yakhe kakhulu. Ngifisa ukusho la mazwi engihlale ngiwasho njalo. Ungasuki ekhaya uze lapha, usufike la bese uduka. Haleluya. Uduke nabantu abala. Haleluya. Kanti ukhishwe into yakho. Stay focused. Amen. No distraction. Amen. No distraction. Ngisho isoka malikubiza manje uluvalo ucingo. Haleluya. Manje usuthatha isikhathi eside. Kanti kwenziwani lapho? Haleluya. Amen. Amen. Ngisho intombi yakho uma iyafona uvele uluvale. Amen. Noma uvele uthi, "Baby, ngizokuthinta after this." After this. Amen. Uma usavuma to be distracted, Jesus, Jesus. just stay focused. Amen. Matthew no Luke barekhode into efanayo. Amen. Uthi uJesu, lesi sizukulwane ngizosifanisa nani? Uthi ngizosifanisa nezingane ezihleli esicaweni Yes, Lord. zimemezana. Amen. Amen. We've come to the place of divine encounters. Alibonke abanenkosi. Hallelujah. There are transactions that are taking place now. Your healing is in the atmosphere. Your breakthrough is in the atmosphere. Hallelujah. Everything that you need, everything that you need. Umsebenzi wethu omkhulu is to ukuvula inkundla edala kube conducive for uMoya oNgcwele to move. So that all that you can do is to stretch your hand and say, "Mawungangedluli Jesu." I go. Asibambe izandla zethu as umpostoli eza ngaphambili. Ngicela uze, mpostoli, egameni likaJesu. Bless you, bless you. Bless you. Ngicabanga ukuthi ngisethukile ukuze ubaba engibiza ngompostoli. Ngithuke kakhulu. Amen. Ngingadlanga isikhathi ngingathethanga kade angihloniphe my dear father, your father and my bishop, ubaba uGatsheni ongizalayo nomama, sibashayele izandla. Amen. Ukubizwa i-timer ke kunzima kakhulu. Hey, time le abuya bekhona esontweni, ancoba uzobe busy emnyango, abuya ahlale phansi. Yeah, but thank you so much, Papa, for believing in me. Thank you, Mama, siyabonga. Amen. The entire leadership yala ekhaya, abefundisi bami bonke abakhona, izintombi zinsizwa, protocol, worship team, ne-TV lapha kwethu, egameni likaJesu, amen. Amen. It's our first night. Ngicela sivele siyezwini lenkosi. Asivule Revelations chapter number 5 verse 10, First Peter chapter 2 verse 9, Revelations 1 5 and 6. Indlu yonke ngiyibingelelile. Time masixolisa ukufika late. Leli bhola idlalwa lapha ya imigwaqo ivalekile. Revelations 5:10, Amen. First Peter 2:9, Revelations 1:6 or 5 and 6. Ukhona uThembi? Oh, Themba. All right. Awusizame ke. Wabe Noma yiliphi kulawo, yes. Ngikwalandela nge-order osho ngayo. Noma uthatha noma yiliphi nje lilodwa. Wabenza babe ngumbusi nabapristi kuNkulunkulu wethu, babuse emhlabeni. Wabenza babe ngabapristi, umbusi, uNkulunkulu wethu, ngoba babuse emhlabeni. Asivala amehlo ngithandaze. I pray. Pray that my prayers will take a free course in the atmosphere, that no wall, no membrane, no principality will block your will and your word. I bring down and I tear apart every thick wall and every veil that will resist us from receiving from Abba. I pray that my ministry will thrive for the exhibition of the excellencies of your grace and your mercy. Awekho amandla adlula amandla akho, amanye amandla wathule. Akukuphila okungaphezu kokuphila okuvela kuwe, okunye akufe. I bring to subject everything that is louder than your word, that claims to be important and of importance than the power of your presence. Will you use the lips of clay to exalt the Holy One? Use a vessel of mortality to the one who is immortal. Father, I take free course as I take my stature in the atmosphere to declare and to dissipate the power of your word. Alinqobe, alidle, alisindise, alisize, alikhuze, aliphilise, alivuselele, lingavinjwa lutho manje bephakade. Amen, amen. Sifisa ukubonga uNkulunkulu once again. Umuntu lokumshilo ngathi khehla, ngithukile mongibiza ngompostoli, ngisaqala likhehla lengiplanela namhlanje. Ngisathukile ukuthi khona likhehla into eliphezu kwayo. Hallelujah. Asibonge kakhulu. Ngifisa nje ukukhuluma kafishane on our Divine Encounters conference. Lapha ku First Peter lithi we are a chosen generation, a royal priesthood, that we are chosen to exhibit the excellencies of God. Ezwini lenkosi abazalwane babizwa ngezinto eziningi, number of things esibizwa ngazo. Enye yazo kuthiwa we are the salt, enye yazo kuthiwa we are the light, enye yazo kuthiwa we are the sons of God, whether female or male, enye yazo kuthiwa we are the inheritance of God, we join heirs with Christ. But lapha ku First Peter isinikeza izinto eziyi2 okuthiwa siyizo, kuthiwa siwubupristi bobukhosi, we are kings and priests. Shuthi there is part of us that is a king and there is a part of us that is a priest. But I want to take this one portion from the text ekhuluma ngobupriest. If I were to entitle my discourse, bengizothi the effective priest, the effective priest or an effective priesthood. Uma lapha ku First Peter kukhuluma ngokudisplaya the excellencies of God, to proclaim the excellencies of God. Firstly, Peter ubengekho interested in our preaching, ube interested in us displaying until people come in. Uma udlule ema-shop, mabezo displaya, they make sure that the window is clean enough to be transparent, ukuze odlulayo abone windini angene ngaphakathi. So if ula endlini ungaka display until abuze umuntu ukuthi wenze kanjani, it means there is a problem with our Christianity, ngoba we have made it to be more in words than in display. UFirst Peter ke is interested ukuthi asibe wonodoli ewindini elitransparent, sigqoke, odlulayo abuye athi ngizongena ngaphakathi. So So uma engekho la endlini ongeniswe ukuthi ubone impilo kithi kodwa uzwa intshumayelo kuphela, it means asikakayi ebudodeni obupheleleyo, sisesemazwini. And the kingdom of God is not in many words, but it is in power in the Holy Ghost. It is not about eating and drinking, mntakaGumede, it's about the power in the Holy Ghost. Now uma needed to display the not the excellent, the excellencies, it means there are signs of God that want to be displayed. Ushoda ngabantu abangami ewindini alokhu ekhiphe efaka, abadlulayo bathi ngathi uhlukile kunayizolo. UMose ke wake wafuna ukuthatha ithuba lokudisplaya without words, ngoba yena is a stammerer and a stutterer. Amalimi akhe awamvumeli to be eloquent and be magniloquent and to be good in speech. Wathi into engizoyenza, ngizonyukela lapho kulandwa khona i-display ya, ngizobayeka bangihleba ngamalimi ngoba angizenzanga, kodwa ngizoye ngiye entabeni ke ngiyoba ne-divine encounter. Kwi-divine encounter ngeke ngibuye ngedwa. Mayebuya okade bemhleka ngamalimi bathi kuyena, "Sinenkinga since you come from the encounter. We had no problem with you when you were ordinarily staying with us, kodwa mawuke waye lapho buye khona sewuyaxhopha manje, uyadisplaya." I-display ibenza abantu bacele zifihle ukuze sikwazi ukuhlala, ngoba mawungayifihlanga we can't survive. He is displaying where he comes from. Inkinga yami ngathi asidisplay lapho esixhume khona, angazi sidisplaya okwenza basecaweni bashiya icawa, kanti ngendlela bekumele sidisplay ngayo bekufana abangaphandle bazolunguza. Mshilo ngathi lithayima ngathi liya khona into elibhizi ngayo, ningigadele nomuntu omdala. Now uMose ke akakhulumanga nabo to defend himself, wavele wathi into ezongilamulela, it's a divine encounter engeke ngibachazele, angizabe futhi. Uke wazama uZacharia esepulpiti, kwavele kwafika i-divine encounter, bamgcine ngena bamlinda emnyango. Ithi iBhayibheli, they said, "He has taken longer than expected," kanti ubusy with the divine encounter. Mayephuma waphuma umlomo usuvalekile, amehlo eshintshile, ubuso bushintshile. Bathi ngoba akasakhuluma ichazelana bona kodwa bathi, he must have seen a vision that no man can see." Manje he displays into ahlangane nayo eyenza abangaphandle babe inquisitive enough to be interested ukubuza ukuthi ubonene engabonwayo, to a point that bafisa ukungena bazobona. Ubani oke wangena ezobona athi ngibone lo mntwana, sengithi angizobona ukuthi kwenziwani lapha phuma khona? Asizameke sithi ukuqhuba qhubeka kancane. Now uma ethi ke to display the excellencies of God, i-poverty does not display the excellencies of God. I-lack and insufficiency inomuntu emvezayo, hayi lona esikuye. It means then kune-code esingakayitholi to crack where our stuff are kept, ngoba uma esikhethela ukuthi simdisplaye yena inhlupheko engayazi, sibanjani nje singafani nomuntu esimdisplayayo? But further usekhuluma ke ngobupriest. Ngizobushiya ubukhosi, possible uNkulunkulu mayisivumela sobuzama kusasa. And ebupriestini ke, brothers and sisters, number 1, we have to understand what is a priest. Let me in a nutshell try to explain. Umpriest is a boardroom of God where God makes and takes decisions. where God discusses and concludes. Athi lo uma ngiqeda kuyobonakala ngezenzo ukuthi ube ne-meeting, rather bengine-meeting kuye sengiphumela ngaye. Umpriest is the boardroom of the divinity. Angiphinde, uNkulunkulu akanalo ioffice lokuthatha inqumo, ulithatha emntwini umuntu ozahlukanisele yena. God decides, God concludes, God meets in a person called umpriest. Ngeke ngichaze inhlobo zobupriesti for today ukuze sikhone ukuthandaza. Angizame ngithi umpriesti is a being that has a free course, a leeway, a freeway between the carnal and the spiritual. Uba spiritual enough to relate with the Holy God, abe human being enough to relate with other beings. Kodwa ungamcabangi ukuthi ngokwesemzimbeni umuntu is a walking altar where God meets the carnal and carnal takes the form of God. Hayibo. Jesus. Angiphinde, umpristi umuntu o-operate between heaven and earth, abe more heaven on earth and abe more godly to God, ukuze nature ama-homo sapiens abe able to relate with him while he relates with God. Akasuka ezulwini, unendlela yokwenza izulu lifike phakathi kwakhe. Athe kwandengezi abethi ngibona amazulu ayavuleka, ngoba he has an art of getting and coming out in and out of the presence as he relates with man and also with God. Umpristi umuntu ozinikele. But by the way, uJohn uRevelations uthi he declared us priests. Sonke la endlini we are expected to resume our posture and posture yobupristi. I'm about to wrap it up now. Ebupristini ke kunendlela e-expected sibe yona. I-dress code is important, but I'm not gonna talk about it. Oh, i-dress code yakhona, Aro Mose lungisela uAaron ingubo nabafana bakhe zobupriest, kodwa uqale ngesifuba sabo, usidesigne ngamadayimane ukuze isifuba sabo sibe neworth, kodwa ngezansi bathi begqoka i-apron, bebefaka imbilijisi in case apron iphephuka kungaveli ubuze babo bese altar besebenza. Ain't gonna talk about it as do. But further, ladies and gentlemen, ebupristini ke i-prerequisite, the first stage out of four stages of an effective priest, the very fundamental stage and state of a priest, ilento ebizwa kuthiwa insindiso. For you to be an effective priest, you must be born Again. Again. uNicodemus, he comes Nicodemusly at night to Jesus. Uzozama ukumtricka, uyozama ukuthola ukudla ifa lombuso. Hayibo. UJesu umtshela into esimple kodwa emenze wazibuza. Uthi uJesu, No, lento ikhuluma ngami ukuthi akekho wenza izinto ezinjena engaveli kubaba, engenayo ubaba, iqiniso, kodwa wena you have to be born again. Hayibo. Lezi zinto ozijahayo zinkulu kunawe. Into yokuqala ezokufaka ezintweni is salvation. You must be born again. Brothers and sisters, I want to submit to all of us ukuthi lately insindiso sekuyintshumayelo nechorus, umuntu ekude noJesu. Yeah, insindiso sekuyi talent. If you are talented enough, come to the stage and to the podium. When I first gave my life to Jesus, it had nothing to do with the pulpit. It had everything to do with my relationship with God. Mangizinikela kuJesu, bengineziyi-3 engizenzayo ngaphandle kwesi-4 engizoyisho late. Eyokuqala, I was a soccer player, believing ngiyodla, ngidlale ibhola futhi ngiyophila ngalo. Eyesibili, I was into Latin and ballroom dance. Oh. O Venice Waltz, o cha cha cha, o samba. Bengazi ukuthi I need to rehearse and polish my skill ukuze ngibukwe, ngibonakale. Amen. Yes, ngapha ebholeni I practice alone ukuze mangifika ngidisplaya, amehlo abe kimi. Kwakungami, yes. Bese ngena kwikarate. Benginesho ukuthi uma ngiyospara ngizolala ngijime, ngenzela ukuthi ekuseni umfana oqala engibhekana naye ngimshaya, hayi kaningi, fana athole kabili, sesiphethe, sesiqediwe. So it was about me. Amen. But when I got Jesus, ngabona ukuthi yi-boardroom, yikarati, yibhola, alinasono, kodwa mangilibeke esikalini, ngibeke i-home cell esikalini, iyaphumelela i-home cell. You miss what I said. Kwi-home cell, I'm not a leader, I'm not a preacher, I just go to attend. Kodwa mangibona bengizoshayina khona, nalapho kushayina khona uJesu, ngithi I rather be where Jesus shines than to be where I shine. Angiphinde ngathi mangibeke esikalini lezinto eziwu-3 zaba ne-weight entweni yesi-4, amantombazane, ukuthi iy'ngane ziyangibheka mangiphethe lezi ey'ntathu, kodwa ngapha uma kuphakanyiswa yena, izulu liyangibheka. Ngaqala uJesu, ngaqala i-dance, ngathi Jesus is Lord. For that reason then I took my time not to be a preacher but to stay on my knees. My favorite place in Christianity is prayer. Umthandazo ngumthanda ngoba ugogo ongizalayo ubeshaya wonke umuntu endlini, amvuse ngenduku mayelana engathandazana. Ah, vukani kuthandazwa. Kodwa master lesingadlile akanankinga. Angiphinde, ugogo master lesingadlanga akasivusi, kodwa masilale singathandazanga, simlinde sapheka, sizwa ngenduku. Akekho umuntu udla ukudla kwami engathandazi. Then I learned from granny ukuthi prayer is important than food, ngoba siyakwazi ukumela singadlanga, kodwa we can't without prayer. So it became my favorite posture ukuthi ke I must be on my knees so I can be on my foot outside. Umuntu okwazi ukuma ngezinyawo phandle, umuntu okwazi ukuma ngamadolo in the closet. Umuntu okwazi ukumelana nemicibisho neminyango, umuntu okwazi ukumelana nothando lwakhe in the closet. If you can find your way in your closet, then he will find his way in the public battles azokuvikela. I'm getting warmer, but I want to close in prayer. I want to close in prayer. Then bazalwane, ngayibona ukuthi lento, by the way, sawina Southern Natal ebholeni, safanele siyongena ka Vodacom. Kwasho ukuthi lento kaJesu ifikile, isikhathi sokurehearsa, sokupractice, sidla isikhathi sokuya emthandazweni kwi-home cell. Ah, ngathatha into zami egroundini, angiphindanga ngabuya. Hayi ngoba bengadlali exceptionally, kwafika ongaphezu kwe-excellencies yami, kwafika onamandla kunakho. Manje ke into yokuqala obekumele siyimasterishe ilo be born again. Esontweni kugcwele abantu abanama-talent far from God. They refuse insindiso with all ebullience ngoba they can perform. Church must wait for their performance, but they are far from Christ. Ngicela ukucela, if you're gonna be effective in your life, in your priesthood, in prosecuting what you were ordained for, sindiswa. Uyatshelwa ke. uNicodemus isindiso ndoda, with all the question that baffled him yensindiso, kuthiwa no, akube yi-issue yamanzi nezwi, hayi yokubuyela. Don't retrogress to your mother's womb or matrix ukuze uza. No, yinto lena nje ukuzwa izwi bese uye emanzini, waphenduleka. Ngicela ukucela wena ngikunikeze three things which are very quintessential nge-salvation. Number one, insindiso reconcile you with where you come from and where you are going to. Iconnecta nomnikazi wezulu noma singajahanga ezulwini. It is very important ukuthi ukwazi ukurelate nobaba kababa wethu, ubaba uNkulunkulu. It's important, but there is no way we can relate with God without Jesus. Yes, Lord. And Jesus is the usher, the only gateway to the presence of God. Number two, noma insindiso ikureconcile noNkulunkulu, it also helps you to reconcile with yourself. Ngoba kuyenzeka uphile ungazange ube uwena. Indoda enamadimoni mayibuzwa igama ayilisha, ayisalazi. Isho igama lento eyigibele, ithi mina ngiwulegion. Cishe wafe ulegion if he did not see Jesus. In other words, it was expedient for Jesus to pass by so that the man can remember his own name. Kuyenzeka ufe uyinto eshiwo abantu ungazange ube lento eshiwo uye. So salvation will help you to reconcile with yourself. Abaningi bethu la endlini, mfundisi wami, they have never been to themselves, though they've been with many people. Inqwaba yethu seyihlale nabantu abaningi kodwa ayikaze ihlale noqobo lwayo. Uma ungamnikeza one hour to be with himself or herself, uzozilimaza. Ungcono uma ehleli nabantu. Uphilela uku-approvwa abantu, uphilela ukunconywa abantu. Uma enaye uyi-problem to himself and believe he can be the solution to others. The best way to live your life is to first have yourself before you have people. Yeah, ungakabathola abantu, akutholakale wena kuwe. Manje uPaul ukwenze kwaba simple one: in him we live. So asithole yena, okuye siyaphila, okunye okuye sinoqobo lwethu futhi siyahlala kuye. So salvation, lastly, salvation will give you an advantage, especially over your disadvantages. Ukwamukela uJesu kwenza ube ne-buying power where you were insufficient. Yeah, uma immorality ingaphezu kwe-ability, when you receive Jesus uba ne-gain the ability over immoralities. Kuthi useshintshile, kushintshile impela, kodwa into eyenzakele kufike umuntu onamandla phezu kwezinto ezinamandla kunawo. So I want to recommend to us this very day as we open our conference: be born Again. again. Asindiswe. Let us reconcile with Jesus. Ngiyacela bazalwane, singaba abahambi besonto sikude nomnini sonto. Singadlali inkonzo sibe yicelebrity esontweni singasiwa ubaba. Qinisekani, sikhathazeke ukuthi abhaliwe namagama ethu encwadini yokuphila. Ah, be born again, be born. Lamanxeba nawo angavaleka yilo born again. Lezilonda ezavulwa ukungabi nabazali zingavalwa yilo born again. Balekele ensindisweni uvikeleke. Kuyenzeka ufike ensindisweni nezakhona zikushaye, kodwa uba ngcono sewuno-BA. Hayibo. That's the first entry, brothers and sisters. I want to recommend to everybody in here. Cela usindiswe kabusha. Hayibo. Zalwa kabusha, noma ngabe umshumayelo odumile, dume ebantwini, udume naNkulunkulu. Amen. Ungaziwa abantu kuphela, ungazani noJesu. Abafana bakaSkeve benza umhlola as I preach with you. Amen. Babona ubaba umpristi ebeka izandla kubantu abanamadimoni, ebiza igama kaJesu, bebedelivered. Bathi soyizama ngoba they grew in church, not in Christ. Idimoni labafaka kwi-interview lathi ake ngimi nginitshele. UPaul oshumayela uJesu ezweni lemimoya sifike sambona siyamazi. He is registered. uJesu ambizayo inkunzi phela leyo is registered. Masithi siyascreen ezweni asimboni nini. Kodwa nijaha ngezandla kodwa ezweni likamoya where things are happening asimtholi. Ningobani? Babuzwa umoya bethi bayawukhipha wababuza istatus sabo nensindiso bahlambalazeke esontweni. Hallelujah. Bethi bazama ukudlala isonto kanti amadimoni awadlali. Hayibo Nkosi. Abanye bethi bangama victims wokudlala isonto kanti amadimoni aseqalile. Asiyeke asiyeke. After that amadimoni avela abashaya one bangene begqokile kodwa mabe emphakathini baphuma sebenqunu beshawa imimoya ibabuza iquestion ye salvation yabo. Ngiyacela be born again. Uyodlala imimoya usenkonzweni. Uyodlala abathakathi uimitate ilimri baba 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 ushiye ilimo izwi kanti wena usindiswa. Sindiswa. Mamuke uyamukelwa uJesu. Hayibo Nkosi. Wamukela unephimbo eliright lokucula uthi kodwa ngicela ukumchuza before ngibaculele. Wamukela u-eloquent ispeech mawusenza kuthiwa umthathe abantu bengathatheka noma ungenaJesu wenzele wena ungenzela indaba kaJesu akusiyona eyayihlwele eyomuntu uNkulunkulu. I'm saying that again. Indaba kaJesu is personal. It is very idiosyncratical. It is very perpetual. It's between you and the Savior. Yamukela uJesu usindiswe izono ziyosuswa wuye ngeke uyisusele wena. Ngicela ukurecommend uJesu endlini. Be born again. Be born again. The second initiative or initiation to the priesthood ilento ebizwa kuthiwa it's an intercessor. Ngicela ukugcina lapho for today. Uma uzoba effective in your priestly life, life consecrated and separated for God, you must be strong on your knees and less in your mouth. Mhlambe angichaze ukuthi yini umthandazo, because sometimes we make noise but not pray. Prayer is a loud, unquenchable voice of faith. Umthandazo ukhishwa ngoba uyakholwa. You pray because you have faith. Ukuthi ngoba ngikwandengeza uNkulunkulu osezulwini mangimemeza lapho uyangizwa. So it is a loud voice of faith. Then it means then ukuphakamisa amaphimbo emlonyeni okholweni kungekho, we just make noise, we have not prayed. Hallelujah. Kuyenzeka ke icawa yonke iphele singakhulekanga siwenzile umsindo, ngoba ukholo ilona oludetermine if we are praying right. Hayibo. Kuyenzeka futhi ungabangi namsindo emlonyeni kodwa kube la udaba uNkulunkulu ngoba in your heart you believe. uHana wathula emlonyeni kwanyakaza indebe zomlomo kodwa kwezwakala. Manje thina sishaya kwi-volume of our mouth when our faith is silent. I'd rather be silent in my mouth and have the volume of my faith and prayer is made. Okay, let me try again. Prayer is a bridge between the physical world and the spiritual. Mawufuna ukuya ezweni likamoya ungagibeli flight iyokushiya emkhathini, gibela umthandazo. It will safely land you in the presence of God. Yes. Prayer, it is a vehicle, a system of drawing the divinity to the carnality until the canal takes shapes of the the divine. Umthandazo ulanda into ezingabonwa. Abasenyameni abafuna amehlo okubona bagcine bezibona. Prayer is the ability to harness, to appease, to honor, to invoke and to provoke the graces of God. Masithandaza siyamncenga, siyamcela, siyamdumisa, siyambonga, siyamdeploya, siyamqasha. Prayer is the ability to hire and to deploy God while the intercessor sleeps. Uthi uthandaza, uthandaza la lokumthandaza enza izinto okumcele zona, wena ulele, yena uyenza. Shuthi ke umqashile, wamthuma. Asiphinde ngesizamo. Now umthandazo ke unamandla wokulanda izinto ezingekho ziye zibe khona, ezingabonwa zize zibonwe. Of course, yes, of course, yes. Now, if then prayer will usher us into the dissipated, the clearly given presence of God, it means then every believer should be prayerful. UJesu emhlabeni performed the signs and wonders, ezulwini he's praying. Amphinde, emhlabeni he performed the signs and wonders, ezulwini uhleli uyathandaza. If Jesus then decided to resume the post of being an intercessor, yena enguNkulunkulu, how much more thina sizalwa obaba uGatsheni? Besingeke nasenze more, ngoba we are never holy, we are made holy. We were not born holy, we were made holy. But oh, holy uyakhuleka ubusuku nemini and thina siyalala, siyadla kuphela. Something is wrong with us. Further, uMoya oNgcwele, out of many ministries that he has with us, khona iministry anayo eyokusibubulela with groanings that cannot be uttered. Naye uMoya uyasithandazela. If the Holy Spirit is praying for us and Jesus is praying for us, thina kanti senzani? So for you to be effective in your daily prosecutions of the purposes of God, you must be on your knees. You must be prayerful. Further, umthandazo uma suwenza awudingi ukhiye, uyazivulela. Kudepend ukuthi wenziwe kuphi, wenziwe ubani, wenzelani. Kuke kwathandaza abantu encwadini yeZenzo chapter number 12. Oh God, lona uthandazelwayo uboshiwe, idate yakhe to be executed seyikhishiwe. Bathandaza laba bengekho ejele aboshwe kulo, be a distance away, kodwa bayithemba lento esisho lapha izophuma kithi yejele. Ngempela yaphuma, yafika ejele, yeqa amasosha okuqala, amasosha esibili, amasosha esithathu, yashaya uPeter ohlangothini kwawama-chain. Did I say that it was because of prayer the chains were broken? Angiphinde, it was because of prayer the chains were broken. Then the second issue was, uma sekugqabuke ama-chains, uzokweqa kanjani kuma-battalion amgadile, ngoba kusasa he must be executed? Afika umthandazo, wameqisa emasosheni, wameqisa kowesibili, wameqisa kowesithathu, kanti ngaphandle kwamagate amatradam amasosha awu-3 kunama-iron gates I'm about to close, kunama-iron gates. Wafika uPeter ebuza ukuthi ngidlulile emasosheni, ngadlula kwawesibili nawesithathu, will I go through the iron bars? Ukuphuma kwakho, Peter, kusadependanga kuwe, but laba bangalena abathandaze. Kwasho ukuthi lezi ey'ngalena ziyakhuleka rikembekhetha. Ithi iBhayibheli nomnyango wensimbi wavele wazivulekela. Haya, ngithi mina nomnyango wensimbi awudinganga ukhiye, awudinganga ibhomu ozoshaya uhlakazeke. Wezwe presence yabantu abathandazayo, nomnyango had to give up. When we start praying, even iron gates. will burst open when we start praying. Nababoshiweyo bayakhululeka. Cela uthinte umakhi uthi makhi asifunde ukuthandaza. Ladies and gentlemen, ama-chains ayeboshwe ngawo azwela. When we begin to pray, ama-chains aboshwa singakazalwa awabi na-option but to break loose. Ngithi izinto ezenziwa abazonda imindeni yethu, izinto ezenziwa abasihambelayo, izinto ezenziwa abasithakathayo ziyariveseka when we begin to pray. Masifuna ukubamba abathakathi, asingafuna abathakathi abanamandla kunabo, asiye kwi-closet siyothi rekemendele khabahasa umthakathi abantu egcekene enqunu bese uthi hamba ungabusona. There is power when we start praying. Umkhathi ovalile uyavuleka when the church is on its knees. Abasejele bayakhulula when the church is on its knees. Wagcina nini wena ukuthandaza kunyakaza i-atmosphere, izinto ebeyizodla wena zibuyele ziyodla umnikazi wazo? There is life in prayer. Kuke kwaboshwa amadoda amabili, aboshwa in one strong, stubborn, faithful prison elokhu yenziwa ayikaze yasheka. Aboshwe eshayiwe enqunu phakathi kobusuku. They remembered, thina singabapristi, sihamba sehle senyuka emkhathini singavinjwa lutho, noma shayiwe we can still pray. Bathandaza bebleeda. Ukhuluma nomuntu othi ngilimele esontweni, continue to pray. They prayed bleeding, they bled and they prayed. Bahletshwa bathandaza, kwahlekiswa ngabo bathandaza, kwathiwa kanti uphi uNkulunkulu wabo beze beshawa kangaka? Bavala amadlebe bathandaza. But at that midnight hour, while they sang and prayed, iboshwe eyiboshwe njengabo kodwa ingafani nabo zabezwa behuba bethandaza. The more they prayed, the atmosphere cleared. The more they sang, the atmosphere shifted. The more they prayed, impossibilities were moving away. The more they worshipped, izinto kuthiwa zenzeki zaqala zavela. Kwezwakala ijele eli-faithful livibrate, i-earthquake yabasejele kuphela. Babopha abantu abangaboshwa. Hehehe, benza iphutha ababoshwa izandla, bebengcono beboshwa umlomo, ngoba the prayer and the praises are in the heart of man. So guard your heart, for the issues of life flow from there. Bagada inhliziyo bathandaza, bagada inhliziyo bamdumisa, lavibrate ijele ethama. When we begin to pray, every evil foundation will definitely shake. Noma ngabe kwakho nkabani ethi your family will never protrude neither vanquish, whenever we begin to pray, noma ngabe khona wenza iseal wathi ngifunga ngey'ngane zakamasibanibani none of them will be a graduate, but when we pray, iy'fungo ziyancibilika. Wena wabona amazolo ebalekela ilanga, iy'fungo ziyashwabana. Wena wabona ifu liphela lihamba, amandla obumnyama ayaphelelwa amandla. Wena wabona i-vapor precipitating in the atmosphere. I want to recommend to everybody, if there is an immovable situation before you, pray. When you feel life is unfair, pray. When things are against you, pray. Asho njalo umbhalo weBhayibheli. Ukhona yini ogulayo? Angabiza amalungu ebandla amthandaze, but ngilithanda. Lithi oxakekile phakathi kwethu akathandaze, osesimene esinzima akathandaze. Can I lift him up for a minute and pray with you? We are expected then, ladies and gentlemen, ukuthi makunyukela simfune yena, makwehlela simfune yena, mazihamba kahle simfune yena, mazihamba kabi simfune yena. Uyafunyanwa akwamfunayo, lanyakaza ijele yamaketa agqabuka, ibopho zaqabuka, iminyango yavuleka, ivulwa abantu ababili abathandazayo. If two men can pray until prison shake, how much more siba ngaka la endlini? Indaba kanjenezi yonke ibinganyakazi iqala ngqa kulaba basendumbeni bezinto zabo zisha, kanti khona abantu esohamba abathi uNkulunkulu wemihlola, abathi menzi wokuhle. Wena othanda imfaba ngezaleni uyithimithe bese uyenza ibe nzulu, yilokhu beshilo bethi yesimakade wena ungusomandla, yilokhu beshilo bengiwubani mina ukube ngithandwe yizo. What is a man that you can be so mindful of? Bese yehlo the ngihlala ey'ndumisweni zabantwana bami. Enye yezinto ethinta uJehova is the prayer of the saints. Sengiyathandaza. uNkulunkulu wemihlola menziwo, wena othatho jwayeli wenze azilizinkanyezi zinga zifa mhlaba wonke. Angezinkanyezi zinga ezinga zifaka zena mhlaba na. Please be seated. Sishilo ngabe siyathandaza. Be seated. I want to show you something. Uma uAaron noMiriam behleka uMose, uNkulunkulu ebashaya, prayer was interceded, rather proceeded emlonyeni womuntu ade ehletshwa. uNkulunkulu had to turn his heart and save okade behleba. Meaning umthandazo ubalulekile. Angizame futhi, angizame. Kuyenzeka ubizwe as a priest in your house, uhletshwe abendlu yakini, kwehla izinto ezimbi kubo, hayi kuwe. Ma uwumpriest right, awuthi bengishilo, uthi Inkosi, not under my watch. Bathinte mina, kodwa ngicela uthintekele mina because I belong here. Kuyoba yihlazo kukhona mina kwenzeka into enje. You are anointed as an intercessor, hayi to team up with the devil against your people. Angizame futhi. Most church members, they can even pray against their own biological brothers and sisters. Athi fanele bazi ukuthi uNkulunkulu qo abangazi ngobuhlungu, abazi ngokusucceed ukuthi we have an intercessor in the house. Lo muntu akalali silele, sibona ama promotion ethu. Kuyenzeka abantu othunyelwe kubo bakureject, kodwa akusho ukuthi urejectwe i-assignment noNkulunkulu. Angiphinde futhi. Kutshelwe inkosi ukuthi ngeke isinde, izofa. Yatshelwa umprofeti ongawaqamba amanga. Inkosi ayangacomplaina kumprofeti. Ngiyajikela odongeni ngomthandazo. uNkulunkulu ozumthandazo kwafana withdraw amazwi okufa sewakhiphe ngomlomo, eshintshiswa umthandazo womuntu ozofa. Lo muntu ozofa kablackmailanga uJehova, wamkhumbuza izinto ezinhle azenzile. Izulu malibheka abaphilayo abakhona, akekho ongafika kule level. Lathi izulu ngizo-add iminyaka kulo. Buyela wena Isaiah, noma uma ungawaqambi uzongena ehlazweni lokuthi ukhulumile sewuyashintsha. Ngishintshiswe umthandazo. If one man can pray, uNkulunkulu ongawaqamba amanga olizwi lingephuthe awithdrawe amazwi akhe. Usho ukuthi kunge uthandaze ekhaya, uNkulunkulu ashintshe isimo sasekhaya. If nothing is changing at home and you are still a born again Christian, a believer, and nothing is changing, there must be something wrong. It's either umthandazo esiwenzayo or is the God we are praying to. Ngoba bekufanele uNkulunkulu athi ngenxa yakho ngizobenzela ekhaya. Watch this. Encwadini kaJobe chapter 1, uJobe is not a member of a church committee but is a priest in his family. Unyuka once a year, abantwana baphuza utshwala bayadakwa, kodwa uJobe akaphuzi, akamenywa nasemcimbini, kodwa yodwa into embizayo ukuyobacelela. Wabacela baba prosperous ngomthandazo, kodwa abash alithi iBhayibheli bamlandela bayesontweni, lithi he prayed weze wenza nemhlatshelo. Amisho kanje, mhlambe uhleli lapha nje uNkulunkulu uthembe wena ngekhaya. Mhlambe angikubonisa iBhayibheli, ithi iBhayibheli ngafuna umuntu phakathi kwabo owayezoma esikhaleni bese aphudonga ukuze mina ngingabathinta abantu. Ngiphinde futhi, normally ithina esifuna yena, but in this critical case uyena ofuna umuntu. Ufuna i-reason angayibeka ukuthi why ngenzanga, akamtholanga nangamblame ukuthi angenza ngenxa yakho. Ngamanye amazwi, God is looking for a man ongama athi uNkulunkulu, because of you I will not, and because of you I will. Okay, angizama ukugcina. In intercession you learn an art of manipulating the presence of God, the systems, until zibe favorable for you. Angizami uthi uNkulunkulu kuMose, ngiyababulala laba bantu. Uthi uMose, qala ngabo. Uthi uNkulunkulu, awenze lutho wena. Uthi uMose, they are under my custody. Kuyenzeka abantu babe under your custody, ube negligent ngabo, bafe before time. Ngoba uma uNkulunkulu efanele izinto, bekufanele kube khona ophakamisa izandla athi, Nkosi, for my sake. Uma ningenayo umuntu osho njalo ekhaya, ninqunu nigqokile, nihlele emnyango, nisendlini, sisengozini, siphethe ibhange, ngoba lesi sandla esenzayo sidinga umuntu ozowa athi, for my sake. Manje how do we say for my sake when we live outside of God? Ngoba we must live inside of his will ukuze masithi for my sake, abuke into oyenzayo, abuke afuna ukwenza kubo, athi ngenxa yoyedwa ngizoyeka abaningi. Let me try again. Uthi uMose-ke on that note, uthi kuNkulunkulu, lalela ngikutshele, la emhlabeni lento ofuna ukuyenza uzohlekwa, kuthiwa uNkulunkulu ohlulekile. They will say you failed on the way and wabaqeda abantu, you ran out of resources. UNkulunkulu uma ezwa lamazwi wazibuza ukuthi angifani nabantu, bazongihleba bangihleke. Number 2, angishodi ngama resources. Yes, Lord. Upon this, in the Bible, and God changed his mind. Intercession is an art of advising and consulting God. Athi uNkulunkulu, for what you just said, la ezulwini ayikho umuntu ongihlekayo, kodwa uma ngizohlekwa emhlabeni, let me withdraw what I'm about to do. Let me try again. Ufika uNkulunkulu waconclude kuGenesis 18, wathi Sodoma neGomora ngiyolibhubhisa, to the point yokuthi wathumela abantu abayobulala. On their way, yena waconsult u-Abraham. What, I have a friend, I can't keep secrets. Mayefika kwa-Abraham, Abraham wambeka phansi, wathi, let me interview you. Uma ngisatisfied ngizokuyeka, uma nginganelisekanga I will keep you here. Kodwa abantu abawubhubhisa basendleleni. Wathi uma kuthiwa khona abawu-50 abangcwele. Kunama millions owatargetile. Will you destroy both evil and good? Wayesethi uAbraham before uNkulunkulu aphendula wathi, "Far be it from you to be wicked as men, for you are a just and a fair God." Awukwazi ukubhubhisa omuhle nomubi kanye kanye, bayothi awumehluko awukwazi. UNkulunkulu waziconfronta, kanti ngilungile, ngimuhle. Wathi uNkulunkulu, hayi, ngizobayeka bonke ababi, ngibayekisela abantu abahle. Waqhubeka uAbraham, wehla wazofika ku-10. Mayefika ku-10 wathi, "Inkosi yami ayingabi nolaka nami. I still have questions to ask." When you intercede, you, apart from intercepting evil plans and evil wills, you also negotiate for good plans from God. My point of departure would be, umthandazo akusonto yokwenziwa, into yokuphilwa. Umthandazo akusonto yokuvakashelwa. Ingakho umbhala athi, "Thandazani ningaphezi," ngoba umthandazo akusonto yoku i-oxygen, ngishulele uyayiphefumula. So akusonto yokuvakashelwa mhlazana unenkinga, into yokuphila kuyinkinga ifica usentweni. Ngifuna ukurecommenda, let us learn to pray. Ngabona umuntu mina ongafuni ukuthandaza kodwa ogcotshiwe, wacishe wafela entombazaneni, wafunda ukuthandaza. Nakhona wathandaza wrong, wathandaza once, wafa. Ukube ephila ngomthandazo all along, hleze ngabe waba safe, because prayer becomes a war. The second level of an effective priest is an intense prayer life. Kuba religious ukuba nesikhathi esisodwa sokuthandaza, zonke ikhathi kube zokuthandaza. Yes, Lord. I pray at midnight, at 12. I pray at any given time. Lezo zebusuku ngizithanda ngenxa yezizathu zami, kodwa zonke ikhathi ngiyazithanda. Angizame futhi angizame bese siyathandaza, angikuzame. Ma uthandaza unelungelo lokuyongena kuma classified ezulu, where no man gets in and comes out. But wena ngokune liberty and the leeway in prayer, uyakwazi ukungena uphume, kuthiwa you are not a human being, but you are a human being who devoted himself in such a practice yokuhlala emthandazweni. Manje umthandazo becomes a mechanism yokudraw i-attention yakhe ukuthi ifocuse emntwini nasebantwini. Ngicela ungenzele ifavor kubangani bakho bonke enenza nabo izinto, ngithola umngane othandazayo, ukuze mhlazana amazwi kuwena ngaphumi, "Mngani wami, pray for me, things are not well." Ebantwini bonke oassociate nabo, enishintana ngabo nezimali, ake uthole oyedwa enoshintana ngaye nomthandazo, uthi mawungena mnganami ngo-12, ngizongena ngo-3, mawungena ekuseni, ngizongena ntambama. Nenza impilo yenu iflowe on the spiritual realms, ngoba emkhathini umuntu othandazayo gains weight. Asinaso isibhamu sokulwa nomkhathi nemimoya, kodwa prayer becomes our weapon in the spiritual realm. Khona ubaba lapha e-East London, ngithi ngiyambeka izandla, ngiyamthandazela, uMoya oNgcwele ukhuluma nami, ngithi ngiyamprofetha. Unkosikazi wakathi, "Baba, awume ake kukhulume mina." Ngithi ngimbeka izandla, ngithi, "I see heavy anointing, don't stop praying." Uthi lo mama, "Baba, ngicela ukukuphazamisa." Uthi last week lo baba ukhala endlini, waphuma wayesangweni ethandaza, wabuya wayesangweni, wathatha isipeyiti, wafika wagubha esangweni, wagubha. Ngiyambuza, "Kwente njani?" Uyakhala, uthi mayiphi, wabuya nebhodlela, wagijimela e-dining room, wagijima. Uthi wagijima, uthi nansi inyoni efile emnyango wasekhishini. Sesiyayibuza, besizoyibona nini lezi zinto without prayer? If my grandmother thought and concluded prayer is better than eating, then I must eat prayer and leave food. Uma ugogo engishayela umthandazo, ngwenza ngikhala, engangivusa makudliwa. Shuthi wayivusa i-destiny more than waking me up. So prayer can quicken your destiny. Okuvalwa abantu kuyaqaqwa when we pray. Ayiphinde. Okuvalwe ngemithi. Ha, kusuku Jesu wathandaza ithi iBhayibheli until his face changed and his clothes shined. Impahla za-affectwa ubuso bomuntu othandaza egqokile nezimpahla zafakaza. Hayi, no wonder lo mama wesifo somopho egijimele ezimpahleni ngoba nawu lezi mpahla seyiphethe the same weight ephezu kwalo muntu. Brothers and sisters, if we gonna be effective in our daily festivities and activities, we must stay and stick inextricably in prayer. Umthandazo i-oxygen yabantu abakholwayo. Ongathandazi akanayo i-ventilator, unuka yedwa ngoba indlela yokukhipha ukungcola akukho. My bishop, my father once said, kuyenzeka umuntu akhiphe iphunga elibi ngemuva kuthiwe umoshile kanti umoya odlulayo. Angiphinde. Uthi ubaba kuyenzeka umuntu ashiphe unuke kabi njengomuntu osendlini encane kanti umoya uyaphela. Kuyenzeka isitha sikutinyele ngentwana nje kanti kuyadlula ngoba kuwumoyana obudinga ube kuyi-posture ethile to navigate your life through. Asimeni nezinyawo. Kunendlela yokuthandaza eyenza izulu lithi angina option, angikwenzele, angikuzwise yodwa yaso. uHana usethandaze kaningi enikela kodwa umntwana akamtholi. Waresolutela kule ndlela yokuthandaza bese wenza ipledge, wathi uma unginika nami ngiyokunika yena. Lathi izulu bengifuna umuntu esopartnership na. Wakhulelwa on that day, ekukhuleliswa ukuthi in my prayer sengi-involve ukuthi uNkulunkulu uzoba neshare kulento. All along befuna ingane ukuthi nangabe inyumba. When she changed her prayer life, angizame ku-Judges 11, indoda okuthiwa uJefta ebizwa nge-son of a prostitute ixoshwa abantu kuthiwa icommon, kwavuka ama-Amoni ukulwa noJuda. Ithi iBhayibheli bahamba bayifuna bayithola, bathi buya usilwele. Ithi le ndoda, mangibuya ngimlwela, will I be your captain? Bathi yes. Yabaxosha yaphuka ngamadolo. Yathi baba, mawuke wangingqobisa noma yini eyokuqala eyophuma emnyango wendlu yami ngiyoyenza i-offering kuwe. Wenza ipledge kanti unentombazane eyodwa, wenza ipledge ngengane esekhaya, akazi naye kuyovela nemnyango. Walwa wanqoba ngoba inkosi ibeka amehlo kule pledge. Mayebuya uJefta yezwa ingane yakhe ihleli neyintombi ukuthi ubaba unqobile, yashaya ama-tambourine yathi siyomcheck utimer mayivele emnyango iyocelebrate. uJefta wakhumbula, I made them, my victory is sponsored from a pledge, from an oath, from a promise, and here comes the promise, and where is my daughter? Waguqa ngamadolo, wadabula ingubo zakhe, wathi enganeni yakhe, waze wangenzela impilo ebuhlungu. I vowed to God, nginqobe ngoba ngivawile. Enye yemthandazo le, omunye womthandazo lona kaJefta wenza izulu labheka ubuso kuye lamnika ukunqoba. Ikhonto ongayisho izulu libheke kuwe. Inkosi yathi kuNkulunkulu, ngenzile. Angazi noma ukhona la endlini ongathi kuNkulunkulu, awubheke izenzo zami bese uyamkhumbula. Owenziwa uSamson wathi ngenxa yezinto ezithathwe kimi salusukhumbula mina. Zikhona into ezikulahlekele. Ungamkhumbuza zona baba, benginayo imoto yarepossess. Bengishadile umshado waphela. Ngenxa yobuhlungu engibuzwile kulento. Sala sewungikhumbula. I just gave you few ideas of how to pray. Ngoba njengamanje sizothandaza. Masothandaza, your heart is important as your words are. If your heart is corrupt, even if your words are right, you have not prayed. uJesu uzathandaze right, he had to talk about forgiveness on the cross ever. Ukuze abe umpristi o efficient. Ngoba sinompristi omkhulu. Amen. Ladies and gentlemen, masothandaza manje, clean your heart. Keep your heart pure. Naku David athi create in me a clean heart. And renew the right spirit within me. Yes, Lord. Ngifisa manje sikhuleke. Ngeke ngitshele uthandazelani. Lokho kusenhlizweni yakho kunendlela ukuthi ungakuthandazela kwenzeke depending on the posture of your heart and your faith. Ngiyazi ukuthi ukhonze kuthiwa woze altar nisithandaze. Ngifuna mina uzithandazele as a priest. Ungadependi kuba priest beminye imizi. You are a royal priesthood. A chosen generation. Chosen by God. God is God's own possession. To exhibit and to display his pomp and his excellences. Ukhethela ukudlalisa utshengise ubonakalise ubuhle nenkazimulo, grandeur and pristines of God. It starts from you. Ngifuna wena uzokhulekela umndeni. Umtshele ukuthi angiwuthandi mawunje. Ngicela uwenze kangcono kunalokho. Wena uzokhulekela abantwana uthi nginepicture abantwana engibathandayo. Laba bawulimaza umoya wami. Ungenzele mina na? Uma unginike bona, ungenzele bona ngizobanikela esandleni sakho. Une-right ukuthi lo msebenzi engikuwo ngihlushwa abantu abakuwo nebhosi yami. Ngenxa yevangeli bungengizame na? Angazi uzothandazela ini. Kodwa bengizokufundisa ukuthi effective priest they pray. Matthew 7:7 bese ethi ke knock it shall be given. Seek until you find. Athi ask until it's given. It can be given depending how you ask. You can find depending how you search. Knock until they hear. Heavens are ready to hear. Heavens are ready to give it to you. But are you ready to look after, searching and seeking in pursuit of God's agenda? Funa standards. Umzuzwana nje. Atmosphere right. Atmosphere right. Ilinde ukubombardwa with the prayers of the intercessions of our mouth and our heart and our faith. Ake sikhuleke. Bengingakwazi baba uBishop uNdlovu wangitshela ngawe. Namhlanje mina sengiyakwazi. Amehlo amahlala ekhala njalo afuna ukukubona. Izandla zami ifuna ukukuthinta. Ngoba unguNkulunkulu ophilayo. Ngithe mangizwa ngawe ngingumfana ngacabanga ukuthi uyinto yokudlala. Ngithe mangikhule kufanele ngabona kanti uyinto yokuphila. Impela ngisamangela ukuthi uNkulunkulu wezulu engalandela umfana emhlabeni azamfumana amenze indoda. Ngisamangele. UnguNkulunkulu woNkulunkulu umzali wabazali. Isithandwa somphefumulo uNkulunkulu ongozelo ongalali. Yebo, ngisazibuza umoya mawuphephetha usuku uqhamukaphi uyaphi ubani osuke uphephetha ngemuva? Ngoba namanje awaziwa umama ozala imvula nobaba ozala amazolo. Lithi lomisile izulu kodwa ekutheni sivuke kumanzi kodwa imvula singayibonanga. Noma ngisho ukuthi umama omubi ingane encelisa uyakwazi ukuyilahla ayishiye, kodwa wena ezelwe kawuyishiyi nomhlango ofeqikileyo kawuwaphuli. Ngisho umongo othunqayo kawucishi. UnguNkulunkulu. Ngimangazwa ukuthi isperm seed siyabonakala. Kodwa imechanism yokushintsha sibe ngamathambo gcine sibe umuntu ahlele emanzini asazi kwenzeka njani. Sesiyabona njengenhlukano yentshonalanga nempumalanga ezakhe izindlela ziyamangaza. Uyamangalisa wena ekuseni emini nantambama ngoba kawushintshi kawuguquki kodwa uguquguqula ama-seasons nempilo yabantu. Umbhali uthi ngabona izidalwa zimatsha. Uthi as they march I saw the wheel within a wheel spinning. Athi ngabona isondo esondo eliguquguquka lishintshashintsha. Uthi with the marching orders these creatures marched. Uthi as they turn I saw lightnings before the throne of grace. Uthi kwaphambana imibani zamasha ngamandla zajika mazijika kwashintsha isipidi sesondo. Uthi unguNkulunkulu wena wedwa ungusimakade. Lishonile ilanga wena kawushonanga. Lishonile ilanga wena usakhazimula. Baba wethu onamandla onke uNkulunkulu ongcwele. Kule conference ubaba asibize kuyo. Bengithi angingaceli lutho kodwa ngitshele usangimangazile. Ebufaneni ngenza amaphutha amaningi. Ebuntwaneni ngigange kakhulu kodwa ebudodeni bensindiso sengiyabona I wasted much time as a boy. Ha wena unomusa omningi ningi ngoba ungiqoqile kufeni wangilanda ebumcabangeni wangiklina emzaleni wangiqoqa emlotheni wangigqokisa ebunqunini wangembathisa emahlazweni wakhava ubunyonga bami nehlazo lami njengoMefibhoshete ebekwe etafuleni ekhave ngendenge yetafula. Kanti ungubani wena? Ezulwini uyatuswa uyadunyiswa, abanamehlo ngemuva nangaphambili, abanamaphiko abayisithupha, wena ophethe iy'nkanyezi esandleni, ohlala phakathi kothi lwezibani eziyisikhombisa, wena ohlele esihlalweni sakho phakathi kwemithi yeminqumo, phansi kwaso okuvela amanzi amhlophe ophuze kuwakomi, ngaphakathi kwake gobhoza amanzi emifula egubhazelayo echichimayo. Yebo, eceleni kwesihlalo sakho kunesihlahla sokuphila kwaphakade, amaqabunga aso enziwa abe yimedicine ohlikihlwe ngawo nesifo esisemzimbeni siyanyamalala. Yebo, ifuthi lakhona oke walidla ngaphinda lambe, ngoba olambela omele wena uyasuthiswa ngawe. Size kanjalo ebusuku size sikwazi ukuthi akekho oza kuwena umlahlele ngaphandle, wena ngawubalahleli ngaphandle abeza kuwe njengabapristi bobukhosi abachuzelwe uku-exhibita your excellencies. Siphakamisa izandla unimazuke etimahasania ilamahasone nemekando kushaya jabadabaleketeke masukatakabakosia idabasumprepekeskidi antekaba sesikhamashandalabakusiketeka bahasa. Siyavuma akayikuba khona konjengawe, ngoba akekho wayenjengawe, futhi ngaphezu kwakho akekho nangaphansi kwakho akekho. Bonke abanye abakhona ngokudlala, wena wedwa omdala wey'nsuku, u-I am that I am, omile odlula izintaba, ophakeme kunezintaba, ojule kunamalwandle, oyinkosi yamakhosi, omaphiko akhe makhulu kunawe-eagle, ondiza nathi over the seas and oceans, the valleys and the cliffs, above the mountain tips and tolls, above all, for you are God by yourself. Athi Jacob I loved, athi from the howling wilderness I am picked, athi ehlane ngamxosha, athi ngazenzela yena, athi bonke ababemhleka bajamba sengimenzile, athi angicelanga sizo lwamuntu kwabanye onkulunkulu ngoba ngiself-sufficient. Umimasineni yamahasiya unamasikene amashata labakhasa ndilabayanda laba bashata awumeli mandla nkulunkulu wena, awuyi-altari lanyanga, awukhonzate endumbeni. Uthi ngehlulekile ngisizeni. You are a self-existent God, a self-sufficient God, an omniscient God. Ungimalasimeni amahasikaba. Shaladabalakasikete-kabahasa. Ilabayana namashaka. Shalabayane lebobosaya. Ipakabashata lababasa. Zeliabalabayana. Shababayana lababayana. Rianda lababayekete lababasa. Shekete lababayanda lababasa. Inemesikata lababasa. Ribayanda lababayekete lebebesaya. Wena mbetha amandla njengengubo. Wena phika ubukhosi kanjengebhange. Wena ohlele hlanzeka sobukhosi nesobusa baphakade. Before us and after us, you stand as the mighty and the terrible one. For you are God to defend the weak and the weak. Unamandla emandleni yakhazimula enkazimulweni. Emandleni emandleni ekuphileni kuphileni. Emaphakadeni ke emaphakadeni emaphakade engekho. Uyinkosi yokubonga nenkazimulo. Sikhamanda laba bayathelelele busa. Ribayanta laba bashata laba basa. Ribayanta laba basikete laba basa. Quicken our prayer lives, oh God. Stir our prayer lives, oh God. Fan the flames within us, oh Jehovah. Consume us, consuming fire. Let us burn for you until forever. Sidake ngawe. Sigwale wena. Sidake ngawe. Sijwayelane nawe. Sihlale kwena singabe saphuma kuwe. Sinamathele kwena singabe sasuka. Ora kamashanda lababasa. Reketela mahasikete. I thank you. Ake siphakamisele izandla sivala amehlo ngehlisele lapho kuwena, my brother, for a minute. Mhlawumbe ke uyivale for a minute. This life must be lived in the open heavens, in the spirit. I will usher few individuals to an open spiritual realms of prayer. Bless the Lord. Hone mayada. Kude bede kusikata. Imanda la bakoshada. Migrida ludaskodia ebrabarus kabrabarus kete berekede itabarakada. Tekenimri ilgrano kodeskete bakadidia. Nimemri kadustala atebe bekete. Yes. Lord. Ubaba usitshele nge-divine encounter. Iyona into ebesizele. Yes. The intensity of God's presence has gained serious momentum in this room. Oh my God. The volume of His presence is gaining too much ground. How? Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Drop the flames of fire. The tongues of fire. Consume us. We've been playing church for a long time. Siyakuncenga. Hey, hey, hey. Ho, ho. Cela nje kulo mzwana ungivulele inhliziyo kukhona ekuthiwa ngibadrophele izi lokumlambela. Cela ucela uNkulunkulu abadrophele umlilo ezandleni, esiswini, ekhanda, ezinyaweni. Is gaining power and grounds. Laba Nkosi umuntu, oh my God. The fire of God. Those that you have sent me to. Yes, set them ablaze. Yes. Yes. Baba, release the baptism of tongues. Baptize us. Of course, those who are thirsty for it, those who are hungry for you more than church, for an effective life, an effective prosecution of your purpose. Yes. Ngifuna wena. Ngifuna wena. Ngifuna wena Nkosi. Sifundise ukufuna amacebo akho. Sifundise ukukulambela. Sifundise ukwaneliswa ngawe singaneliswa yisona. Sifundise ukukhonza sikuwe singakhonzi ngamaphiko. Turn our hearts back to you from sin and promiscuity. Khona yini endlini kodwa ngicela ukwamukela uJesu. Ngilambele wena, ngilambele wena. Wena Nkosi yami, ngilambele. Ngenhliziyo yami, ngilambele. Phefumulo wami, oh, phefumulo wami, ngilambele wena. Ukhona yini othi webhuti wami, wemfowethu, ey'ntweni zonke oyishilo kunephathi engisele kuyo yokwamukela uJesu? Isonto nginalo, ngine-activity engiyenza, ngiyaparticipate, but I'm far away from Jesus. Uvele usuke lapho khona uhlangane nami lapha e-altare. Ngiyakuncengela, ngiyacela, hlubulundela, phasa ekubeni celebrity nesonto ube away from God. In 1 minute I'll wait for you. In 1 minute I wait for you. Umphefumulo wami. Ukhona nothi, "I backslided, I need Jesus." Uyakudumisa. But I'm discouraged, I need Jesus. Mphefumulo wami, meet me at this altar. Uyakudumisa, uyakhazimula, uyakhazimula. Uyakhazimula, uyakhazimula, uyakhazimula ke. Uyakhazimula. Jesu wami. Khona yini ukuthi ukuhamba kwami noJesu kuyigama nje? No connection, no fellowship, no relationship, But at least I still go to church. Asukume naye, asijoyine as I humbly request my own father, the bishop, to come and lead us. Ngiyacela, phuthuma, this is your moment to encounter life. Uyakhazimula kuwe. Papa, please, my bishop. Uyakhazimula. Jesu uyakhazimula. Khazimula. Jesu. We are getting ready to pray. Kwake kwavutha e-altare, kodwa sekwalotha. Sekwalotha. Kwake kwavutha, kodwa sekwalotha. Kuthiwa uma ungacishi umlilo kwi-altar, how you keep the fire burning, ukukukhipha umlotha, ngumlotha unamandla okukucisha umlilo. Wake wavutha, waluzwa uthando lukaNkulunkulu empilweni yakho, nawe wavutha ekumthandeni. We've come to the divine encounter. Kodwa ohlabelelayo, ikhona yini kambe inhlasana efihlwe khona emlilweni? Vuthisa Jesu lo mlilo wande. Uyezwa nawe ukuthi uyabanda qa, sewuhamba ngobo religious, kodwa umlilo we-relationship sewucishile. This is the time of visitation. Come, let's pray with you. Sesiyathandaza, sondela sithandaze nawe. Nkosi yasiza ngeqiniso, sondela sithandaze nawe. Ayikho lento ihambayo, nawe uyazi futhi uyayizwa ukuthi ifile lengane. Sithi sikushintshele, sakunika ingane efile, wathola ukuthi uyikholwa elingakwazi ukuhlukanisa phakathi kwento efile nento ephilayo. Ugona ingane efile ungathi isaphila. Oze sithandaze nawe, asivala amehlo sonke sithandaze. Bengicela ukuthi uma ulapha emuva, uma endaweni yakho, ubeke isandla sakho esifubeni. Laba la ngaphambili baphakamise izandla zabo phezulu. Laba lapha ey'hlalweni, beka isandla sakho esifubeni as I pray. Father, in the name of Jesus, siyabonga, sibonga ukuhanjelwa, sibonga the reconnection. osilindele kuyo. My God, siyabonga usikhumbuza. We can sense the shift in the spirit. Moya Ngcwele esidudula, esidonsa, esihudulela endaweni yethu. Kodwa ukujwayela kulwa nathi. Siyathandaza egameni likaJesu. Laba abamila nje, Nkosi, siyabathandazela. Laba bathatha isibindi sokuza hlangabeze njengoba wenza kuyindodana olahleko, yathi sekude wayibona, wagijima wayihlangabeza. Wahlangabeza, Inkosi, and embrace them, bezwe ukufudumala kwakho, bezwe ukuphefumula kwakho, uNkulunkulu wethu ongcwele, egameni likaJesu Kristu. Noma bebeza bezilahla bethi abasafanele, kodwa wena uyabakhumbuza ukuthi abawona amadodana ngokwenza, kodwa bangamadodana ngokuzalwa. Siyabonga, Baba, against all odds ukuthi when we come to you, you embrace us. Sebefikile, siyababongela. Baningi abanye abakhona la, uNkulunkulu wethu ngcwele, abahamba beqalaza abantu, abanga-understand ukuthi lento i-personal, iphakathi komuntu nalomsindisileyo. Siyabathandazela egameni likaJesu. Akangabikho noyedwa oza kwi-divine encounter agoduke engahlangabezananga nawe. Siyabakhulekela egameni likaJesu Kristu. Sinikezela udumo, uNkulunkulu wethu ngcwele. Thank you for the vessel. Siyabonga kakhulu ngoSandile, uNkulunkulu wethu ngcwele. Thank you for the grace and the giftings owabeke phezu kwempilo yakhe. Siyakholwa, Baba, ukuthi lempela sonto iyophela singabona lokho esifike siyikho. Uma uqala nathi kanje, sikulindele nakusasa, sikulindele nakuSunday ukuba uguquguqule impilo yethu, ukube ekugcineni sibe yi-true expression of you. Sikumele, oh my God, sikumele, Nkosi, kube khona abafikayo ngoba bebone esigqokile, bebona indlela esimi ngayo. My God, siyabonga, Baba, egameni likaJesu. Dunyiswa, ubatshazwe. Thank you for abazalwane abala. Thank you for abantwana bethu, icebo. Baba wethu namandla onke, siyabathandazela. Their ministry ibusise, uNkulunkulu wethu namandla onke. Benze baba ngama revivalist ezikhungweni la kulothe khona. Mabefika, uthela umusa wakho, uthela amafutha avusa obekufile kuphile. We give you praise and we give you honor in Jesus.